sakithi ebuhleni bokuphakama unyazo lwezulu. Siyabonga bakhonza abahle basezulwini. Sibonga inhlanhla yokuba uNkulunkulu usivukile ebuthongweni besingenamandla ukuvukela kubo ngaphandle kwakhe. Sithe nabazali bethu bavusile emathuneni ngoba baningi abaqhutshwa yithuna kusukela emandulo akaze bavuke. Phela balokhu bevukela egazini lethu nje bengadluli bese sithola kanzima. Sicela ushembe nabo bavuse manje bavukele emndenini yabo noma sazi ukuthi inkinga akudluleke ethuneni ngemithwalo yethixo nezifungo abazenza nomubi besahamba ngenyama. Inyama ke iyinkinga inenkani. Silana nje namhlanje ngoba kuvuma inyama. Umphefumulo wona kade wavuma ngoba umphefumulo uyawazi nomuzi onyazi. Amen. Ngoba wakubo kamphefumulo. Ngoba umuzi wasezulwini njengoba athi ikhala emphefumulo. Inkinga umphefumulo akwazi ukulawula inyama. Inyama iyedelela, iyachiza, iyaqhenya, iyanyanza, yenza yonke into. Izwa ukwazi kahle ukuthi yona kubo kuseduze. Futhi yona mekathi gilikiti ihlangabeza abahlangabezi bayo impethu nentuthwane. Impethu nentuthwane bese yayidla inyama bese yayinya ibuye enhlabathini sifikele ekhaya. Phefumulo kude kwena kubo. Kudlula amagumbi namagumbi nemigudu na yonke into ithuna bafike licinene. Umphefumulo afike licinene izokhokho bami nokhokho bakho nezilwane zabo nemikhovi yabo bevundla ithuna kungadluleki umphefumulo ume. Uyahlonipha phela wasezulwini awuhambi ungavunyelwe. Inkinga yawo ukudula umthwalo esindawo inyama yami neyakho neyabazali bethu. Ingakho ke sithola usizo nje emhlabeni ingahambeki ngoba abazali bethu inyama umphefumulo wabo usakwazi ukuthwala namazolo lezono zenyama. Uyasindwa bese uyifuqela kuthina esiphilayo bese kubanzima kithi size sihambe sifuna omajiya egodlweni zawo sithi into zethu ayilunga. Akekho umuntu wafika nento la emhlabeni. Wena wawuzele ukuzomelela abazali bakho la emhlabeni ulungisa amaphutha abo. Awunanto into yabazali bakho. Ingakho ushembe sifundisa ukuthi asiphathe kahle imindluba omkhulu bethu ukuze masicela basicelele kumdali bese begcwalisa izandla zethu mase bephiwe uNkulunkulu isibusiso abazali bethu mayibonke Nkosi. Amen. Iloko kwabantwana abahle basezulwini ngicela ungandi kakhulu kodwa ngicela kubashumayeli benkosi ukuba sicele uNkulunkulu asiphe abazisi basezulwini. Sicela ababili nje uzobuza inhlayisuthi kubuza uJamangweni. Mazithi inhlayisuthi uJamangweni noma bekuthiwa ungakanani wenhlayisuthi ngokwasezulwini ma umuntu wesilisa uJamangweni ma umuntu wesimama. Umuntu ozobuza azi ukuthi akayibuzeli yena ubuzela thina sonke. Thina singaphiwanga ithuba lenhlanhla lokubuza cela indlebe yasezulwini ukuthi uNkulunkulu akuphe indlebe ekleklile uze ngoba ukhula imvamisa yokhula olukubezele thina ndle empisholo liyafana ngoba abazali bethu bayafana ethuneni no nemkhuba yabo yayifana ngoba bethekelelana bezinto efanayo kulelizwe abantu balema engabati nje bayafana. Phela ngithi inkinga usizi luza ngeyibongo njoba ihlukene bese ngathi alifani olaka Mzobe nelaka Sidlamini laka Majini liyafana ukuthi ibongo ezihlukene noma selingena futhi liqhamuka ngendlela ezihlukene kodwa liyafana ngoba ithi inyanga yezulu ufika nomthwalo usinda phambi kwaShembe. Usinda udulu uhamba ushoshela utikazi ukuthi uyongisiza ni kulento. Uthi uShembe kodwa manifika nemthwaleni ifike bemncane kuShembe mayibonke Nkosi. Ngoba umdali wezulu nomhlaba ukwenza kwenzeka. Sicela ke uNkulunkulu wasebuhleni asipha abazisi basezulwini abazosipha ukuthi ikhambi lalolo sizi noma lalo mbuzo obuza umntwana womuntu ngendaba lapha ekhaya emphefumulo. Asiphi ikhambi uShembe mayibonke Nkosi. Siyacela ke labafana wasathelanga umbhobho akekho. Siyacela ke
ozobuza angakhulumeli phansi ngoba isikhathi sifishane sijakuwo sebenze. Hayi ngiyabonga ngoba bekho ukuthi siyavala. Sondela awumpopho wena. Baba umshumayeli siyabonga. Baba masibuza asibuzi kumshumayeli la. Amen. Sibuza kuNkulunkulu walomuzi. uNkulunkulu walomuzi unyazi lwezulu mayibonga Nkosi. Amen. Baba mshumayeli zalelwe ekhaya ngakhulela khona. Asiqondise inkulumo mawuthi uzalile ekhaya kubuka ihlo. Yebo baba. Bese kuba khona ikonyo kolume. Yebo baba. Khuluma ke baba. Kwase ngiyashadela ngashadela khona ekhaya. Kodwa manje umama akaphelelanga. Uma ngimthatha umama siya naye kumfundisi wakhe uma ngithi ngicela phelele. Umama wathi umfundisi wakhe hayi njengoba nje babhala enkantolo yonke into iphelele. Sengakhile umuzi ke manje ngathola nabantwana. Manje angazi ukuthi ngizowubika kephi lo muzi kwesimo isibongo. Manje ngisebumnyameni nje angafuna ngenze njani. Ngiyabonga baba ngisazongiphendula. Sithethe nasicela ikhambi kusheme. Akekho umuntu owazi ukuphendula inkinga zabantu, unyazi kuphela. Amen. Mfowethu wena uthatha umama wakho wamkhipha kubo kini la uhleli khona. Wamuse endodeni nje uMajiya. Wawuthi uzotholana endodeni uMajiya ngoba naleyo ndoda mhlawumbe wayona iganiwe. Phela yasebenzisa nje ibunzi lokuthi ibukeka ingwevu. Kwazi kuthiwa umfundisi. Mhlawumbe naye iganiwe. Uyamazi lo mfundisi. Umfundisi wakho wakubhala eNazaretha? Manje ungathatha umama wakho obuza kumuntu oyingane na wena uyingane nje ngakuwena lo muntu. Ngizama ukuthi ngizenze inhliziyo kaMama mhlawumbe umama uncenga inhliziyo kaMama. Uma wayishilo ukuthi mse kumfundisi. Yebo kodwa siqale kuyena umfundisi wakhe. Usaphila umama? Amen. UyiNazaretha akalo Nazaretha uyichile. Uyichile. Emva kwalokho uma wayesejabula ngoba kusho umfundisi. Wasejabula kakhulu ngoba wathi sekuphelele manje umfundisi. Umama wakho uyakholela kodwa emndenini. Wayekholele ngangena echibini. Uthe mase ngena echibini wawumuntu ke manje osethatha izinqumo uma umfundisi wakhe ngenkolo yakhe. Hayi waba nesho nje umama wayemfundisikazi manje nasechibini kodwa wayazi ukuthi ikhona ekuthiwa yithombe emhlabeni. Amen. Futhi wayazi ukuthi akaphelele udinga ukuphelelisa. Waba nesha umama wakho mfana kithi njengomuntu wena obheka umuzi kayihlo mawuza umlando mayitshela uma uyihlo wayilobolile. Hayi uma ngibuza ko-anti bathi cha zikhona iy'nkomo zakhishwa babomkhulu ezikhiphela ukuthi ubaba ayolobola kambani. Zahamba zakambanjwa wafika umkhulu ozala umame wamthatha ngehhashi baya enkantolo bafike babhala nobaba base umkhulu wabona iy'nkomo lezi zimbala ezifikayo. Amen. Cha ubuhlobo bukhona ayibhidliza into enjalo ngoba babezama ukwakha ubuhlobo. Wena kufanele wena ube inhlayisuthi nje ephelele nje ubuyinhlayisuthi ephelele. Umncenga umama wakho ukuthi ngicela unike ithuba ngifuna ukuqedelela ubaba. Amen. Uzubuye uzoba unkosikazi ngikuzwile kamfundisi kuyiqiniso uphelele kuJesu umtshela uphelele kuJesu. Kodwa lapha ekhaya awaziwa awuzange uzukhishwe wena ekhaya ngenkomo omncamo. Manje mina ngifuna ukuthi ngimenze ubaba bendoda ngoba ubaba kayona indoda. Nawe futhi makufika isikhathi sokuthi ugoduke awuye emndenini wakithi. Umtshele nje ungahlolizi kulo. Amen. Ungayeka indaba kamfundisi manje cha ngizwile uba umfundisi ngamhlonipha impela. Esontweni uphelele esontweni lakhe echibini. Lapha ekhaya uphelele. Amen. Umncenge umama wakho. Engakululeka kuko noma singacela ukululeka kuko ukuthi njengoba usuvuleka amehlo wabona uNkulunkulu la kulomfula wakhile.
bengakululeka ukuthi mina ma unginsizwe ekhaliphini ungasheshi ubhudubeze manje umshadisa unyoko hlangana nomalume bakho ubancenge babe ngenalo ulwazi ngekhaya emphefumulo ukuthi ake sine ekhaya emphefumulo bomalume mabethi abanalutho wena unawo amandla ubalekelele njengoba wena usuzwile ngekhaya emphefumulo ngithi uyazama ukuhlakula insini yakina ngithi nabakomalume bakho ubalekelele ihlakulo ukuze kugezekele lithongo elalihleli ngimama wakho eladala ukuthi umama wakho angabi unkosikazi ngokuphelele avimbele ukuchaza ukuthi umama wakho wayephume emndenini ogulayo ukhona into encane engijwabu nayo yokuthi umkhulu wakho zanunyoko wahlala phezu kwehashe wamthatha wombhala enkantolo kulungile lonke iqhamukela lokuthi na umkhulu lowo uyacaca ukuthi kwakuyindoda engawazi umthetho ngoba wathatha ingane hamba oyibhala enkantolo kodwa wena geza lelo thongo lakomalume wakho uhlangene nabakomalume wakho qala kanti ukubaganisa uma wakho khona azophuma nethongo eliphilayo elizokwenza ingqondo kama wakho ikhule iyeke indaba ukuthi mawukhuluma ngokwakha ukuvuswa komuza akuthatha kuze endodeni asechibini ukuyise endodeni asechibini ngoba vele liyagula ithongo lakomalume wakho nelakini nje ukulungisa bengakululeka lapho ke umuntu qala ukhuthalele ukuthi bagezwe idlozi lakumama wakho njengoba nawe ugezela lakini angithi wagezela lakini ngiyazama baba njengobuza la ekhaya emphefumulo khona into ozenzayo ngiyazama ngoba ngiqala ukuza ngafika ngisimayo sengiloke uyasebenza nento ngiyasebenza phela thola nemphefumulo baba uyakwazi nje amacala akhuluma ngawo uthole nje isiphuzazana uzothetha amacala omndeni kodwa manje ke mawukwenza lokho uphose ngapha komalume uphose ke kodwa uqala ubabikela abakomalume wakho ngaphandle mase bekuchitha bethe thina siyonza ukuqina thina singeni leyo noma sabawesela ukuqina usungabika ke ngoba ithongo lonke lilele thina nomhlaba nohambe isiyoni nohambe iweseli ufuna ukuzogezwa unyazi ngoba bayawazi lo muzi uhlisi lethu emhlabeni mayibonga Nkosi amen enza njalo ke mfowethu ungajaha umama wakho ukuthi uzomshadisa awuqala ugeza ithongo la umalume wakho khona lizokubonga nawe uzothi uma wakhe ephuma kubo aphume nethongo elichachambayo elihle elihlambulukile izinto vele zobe seyixhumana abantu sebebahle ngapha nangapha ungakwenza lokho ukuhlanganise nje ngokuthi mayikhona amandla emakhulu uphose komalume utshela uShemba lilandele isizukulwane sakomalume wakho sizogezwa uShemba nakini wenze kanjalo ubuqedelela uyihlo futhi inkomo ozozizwa ngomalume bakho ukuthi wakusala into engakanani ikuphi kufanele ukhishwe kodwa ubaba wakho noma wakho benze basile wena unyawo lakho lihleli komalume la likhona nakini uqhamalazile njengoba nonyoko engekho ndawo nje ya Nkosi kubusise baba siyabonga bekho mama imancane akasondele naye Popo okhulumayo ehlakadlameni isibongo ngikhulule nginokwazi ukuthi nginesithunywa ngaphakathi kumina kodwa asikaze zivele ngathi ngiphelezela umama engimsebenzelayo ngiyom-content creator emfuleni ePhophoweni yini ucontent creator igama lakho kwakho lowo wakuthwasisa ngiyoyenza amavidiyo lawa mebe-advertise ukugeza abantu ngathi ngidlula kwenzeka ongakuqondanga ukuthi khona engikwela nakho ngathi ngiphuma ingqondo yami yaqaqeka ngendlela eyisimanga uShembe wasebenza emfihlakalweni kilokho ngikhulekile ukuthi Shembe enze njani last year sabuyela nogogo sazokhetha ukuzosonta kaShembe kodwa ngihlezi ngethempelini kingazi izizathu sokuya khona manje kuyavela ngifuna ukubuyela kuShembe ekhaya bangibophela inhliziyo angikwazi ukukhetha ukuyogezwa ngoJulayi
Angazi ngenze njani. Kusiyana. Uyabonakala nje nenhliziyo yakhe. Uyabonakala nje. Kuba igama lakho. Musumphuca phela umbhobho, Wenzani mfana? kuphi ekhaya? Usenyulen's worst. Kuphi? Newlands. Oh, ntabu wakho Newlands. Yeah. Isibongo kwaba. Wakadlamini. uDlamini. Ngihambe nomkhulu kwavela uthe kababa ngahlawulwa bangifihlela ukukhula kwami lokho. Wathi umama kusabalekile lokho mntanami. Okubalekile ukuyithola wena. Ima uDlamini uyihlo noma unyongo? Umkhulu ozala uma. Umkhulu ozala uma. Yeah. Baba wakho azange azashade nenyongo. Bacelana kwaqhutshekwa washona ubaba. Oh, behle ndawonye kodwa. Yebo. Baba wakhe belobola. Yebo baba ngihlabula nami. Ngesikhathi uthatha abantu basa kuma contemplate kuphi lapha? Wabasakhona. Epophumweni. Kwakuthiwa isithunywa sangabani leso sisebenzelayo. Sakazukundi. Kazondi kabani manje futhi? Umama engihamba naye umkhulu la ngitshela sihlobene. Ulo mkhulu wakabani wayekhuluma kuwe? Wawumbona wena? Umkhulu wami ophilayo. Unawa izango wayeyena umcontemplate naye. Umkhulu ongifihlela izinto engamqondi. Kunjani? Umkhulu wangikhulisa obengifihlela izinto engayiqondi. Ebenginembuzo engangiphendula. Akuyena wakini? Ozala uma. Ozala umama wakho? Yebo. Mawuthi umqondi ngani? Unemfihlo. Oh. Kodwa umkhulu ozala umama wakho uma kusekhona? Washona ngina4, ubaba washona ngina8 months. Umfundi ulona umkhulu Usaphila. usaphila? Yebo. Uyakwazi kaShembe? Yebo, ubevele ehleka mengimtshela ukuthi sengikhonze inkonzo yala. Avela athi kuceke ngiphatheke kabi Athini? ejuleni kwenhliziyo. Amana kuhlela. Oh, nihlala na? Uhlale kule moto ngokuhlala. Wena uhlala pha uhlala naye? Cha. Uhlala uba wena? Uhlala umama omncane abangikhulisa. Abakhulisayo. Yebo. Wena uyamthanda uShembe? Yebo. Ntombi ungabusalindi omunye umuntu ozokuxoxela ngoShembe nozokukhethisa. Wena nenhliziyo yakho yezwa manje ntombi. Yebo. Ekufanele ukhethe uShembe. Yebo. Njoba kiwa nje ebuhleni ungabusalinda. Ngoba leso sigangi leso esikuhlekayo siyabona ukuthi walethwa emhlabeni ikhona inhlanhla nayo. Ufuna ukuyisebenzisa. Ungaphinde ukhuluma indaba zaseyimpophomeni uyazwa ntombi? Yebo. Nasemkhosheni nakuphi. Yebo. Wena nje into efanele yenze izokusiza izokulapha futhi ukuthi uphile ukuthi mase kufika isikhathi awayikhethi inkosi. Yebo. Ulinde ba? Angithi ngikhetha last week ngizalwa kuyibirthday yamhla 13 ngabambeka. Ima uyazalwa ke namhlanje yeso. Yes, ibirthday yakho namhlanje. Umlezi umbhobho. Ima yeka indaba alo bambala. Thatha umbhobho ubambe ngezandla zakho. Uyamthanda uShembe? Yebo. Uyamthanda? Yebo. Into oyithanda ukuthi uyikhetha. Yebo. Ukuwenawo noma uyikhetha manje. Khanda sokuchazela. Yebo. Umuntu mayikhetha uShembe phamsi izandla zakhe athi ngiyakhetha inkosi yasebuhleni unyazi lwezulu bese simbongela bese kujabula amathonga kuwo. Yebo. Angiphoqi wenze uma uthanda. Angithi ngiya last week ngiyokhetha. Shiya indaba last week uzoloku umtshela lokuhlekayo bese usamkhumbula khohlokela. Ukuwena mawuthanda. Yebo. Ngiyakhetha inkosi uShembe. Yambona usumhlukile lo muntu yeso. Yebo. Ungaphinde umcabange manje. Yebo. Ungaphinde futhi umbikele lutho ngokuthi ufuna ukhetha uShembe. Usukhulile manje angithi wena usunengane. Yebo. Akasekho umuntu manje ufanele akutshele ngoba uzange umtshele ufuna ukuba nengane. Yebo. Awuzange uzumtshele. Sekufanele wena ikhethele uNkulunkulu wakho yeso. Yebo. Njoba kiwa ebuhleni ubuye uze kubakhokheli lapha ekhaya ukuthi kwenziwa njani. Yebo. Uhambe uNkulunkulu usekhona ngisho ngihamba kusasa. Yebo. Uyoza ukuthi kubhabhadiswa nini. Uhambe uyobhabhadisa thenga ingubo emhlophe. Yebo. Uzobona-ke lokhu ukukhanya kwakho othi unako. Ngeke kuloku kuthatha uhambe ukwenza contemplate. Ngeke uphinde wenze ama-contemplate leyo. Ngeke uphinde emaphophomeni. Kodwa wena uzoba intombi entethelelo yasezulwini uyezwa? Yebo. Uyezwa? Yebo. Bese uqala impilo entsha ubuze kumama wakho yabo labahleli phambi kwakho. Yebo bahlezi ngivela ukuthi kumele ngiyisebenze ngingasebenzeli. Ima. Ukusebenza okunjalo okushona.
Itolo. Ya, uhleke lo. Hayi usebenza abantu. Wena wazi usebenza abantu, awungithale abantu wena uyezwa? Engakuvumi lo noma bethiwa ukuhlebela endlebeni ngoba phela bayakwazi ukuphephetha. Noma ehleli ehleli khona uzokuphephetha bese uzosebenza abantu uthi cha uyangibhedela wena. Awukwazi ukusebenza abantu, awukwazi uthale abantu wena. Uyezwa? Wena uyosebenzisa izandla zakho njengoba uzokuphuma manje la siyosebenza uzokuthandaza inkosi. Ngicela lezandla ongiphezona ukusebenza ngazo ngize ngikwazi ukuyisebenza mina. Hayi usebenza abantu uthatha abantu na yonke le micala. Usebenzisa izandla zakho ntombi yazo. Uzokwazi ukuphumelela. Khohlwe enye into uzobuza koma ukwenziwa njani. Inkosi ikubusise. Amen. Usekhona ithempeli ngakini? Yebo ngisonta likhona ngasekhaya ngihamba kulona lengibusisayo. Elikubusisayo? Ya usuzobuseka ke manje. Ya. Lelo hamba kulona uhambe lona ke ithempeli. Uyezwa? Kodwa lo nyazi noma mhlambe elabanye nje ababiza umuntu. Babiza unyazi. Babiza unyazi? Ya, inkosi ikubusise. Ngashintshike ntombi ngoba ingilosi yakho usuphiwe manje uyezwa? Yazi ukujabula inkumbi zabantu bakini. Angihlala ngaqalisa ishambe veza. Angezwa? Angihlala ngaqalisa ishambe veza uthi uyasebenza wadlulisa inkanyezi yashaya. Yanyamalala lapha. Manje yini politika wenika unenhlaka ishebe mayikhuluma nawe uyakulalela. Uzogcina engasakulaleli ugcina sowulalela usubiza omaji abakuthanda bakufaka egodlweni lapha. Khohlwa ke lo uyezwa? Ushembe manje sizokulalela kakhulu. Uthandaza ushembe ntombi yazo. Amen. Nkosi kusisi. Lezo ngibona mama sesiyavana. Sala ke namahlona akho udla wona. Siyavala bakwethu. Abafuna ukusebenza. Lo mama ufuna ukuthandaza. Khuluma phela ntombi. Yebo, ngicela ubengelela. Hayi ungathi na uphethe umkhuhlane memeze. Igama lami ngithobile wasibiya bengicela uNkulunkulu unyaziveze ulansize engizokusho lapha. Khuluma ke ntombi. Igama lami ngithobile wasibiya ngisuka eMhlabelengana eManguze ngaphansi kwenkosi uTembe. Ukufika kwami lapha unobaba ngesikhathi ngifika mangikhungaphosisi bekungu February. Wasethi ngibuyela emsebenzini kade sizosebenza kwabo uthi masifika kwathiwa ifemi iyathutha. Ifemi kade ngisebenza kuyona kwasekuthiwa iyathutha ngisahlezi sisalindile. Wasethi ukhuzwe kodwa indodazi yami ngekhaya nomphefumulo. Ngathi cha. Ngathi ngithi mina cha. Angaze ngizwe ngayo. Wasethi bengicela ukuthi ngelinye ilanga uhambe uye khona because kukhona izinto mhlambe ezothi uma ufika khona bese ziyaqaqeka. Usuku lokuqala ngifike ngalo kwakungomsombuluko. Ngathi mangifika lapha ngafika ngangena lapha ekhaya. Ngafika ngezwe uthi ukhona umthwalo ngathi uyasuka emahlombe ami because uningi engathini okuyinkinga phezulu impilo yami because umama washadela waganela wasibiya kodwa akaganisanga ngakho konke okwakumele kwenziwe because kwathi elotsholiwe sekuzofika lapha kumele alande khona ezokwazi ukuthi uhlanje bese kwazi ukuthelwa ngenyongo kwashona umkhulu. Then ogogo kodwa baqhubeka wathi umama kumele ehambe eyoganiswa. Kwangenziwa lolo suku because bathiwa umbuzo wakho uthini? Umbuzo wami sekutheni mina bengicela ukubuza ukuthi ingabe isibongo esi-right mangibiza isibongo sakwaSibiya isibongo seyababa because umama ungowami ngomezulu. Ubaba wakho wayelobolile? Yebo ubaba wayelobolile. Wayenza yonke into? Yebo kodwa umama ngesikhathi wagcina uma wakhe engaphumanga uyoshada kaSibiya? Wahamba uyoganiswa kodwa wangacela ngenyongo. Wahamba uyoganiswa? Yebo. Azange azafika Gane lo muntu. Wafika nje wahlala njengengoduso. Akona umthetho lo kodwa umkhuba okhona ezweni. Kuyayithi umuntu uganisile ahlale ngokungemthetho. Akekho umuntu ovunyelwa ukuthi ahlale engakhishwanga uyise engazange angeniswe futhi emendweni. Lo muntu uyafana nomuntu usahleli esihlahleni udwendwe lungakhuphukanga ukuthi liyongeniswa licolwe abesegana lo muntu okusemthethweni. Akaganwanga. Uthi baba masiza ukukhuluma nawe uthi angesho
ubaba usaphila kodwa mase siyakhuluma naye ukuthi ayasilungisele because masithi sibize uthini ubaba ubaba vele thina into enisuke nidlulisa kufana nokuthi sifezekile noma engayifezanga cha ubula lo angisho ukuthi usho njalo ubaba wakho ubula lo ayikho leyo bathi umuntu mase kukhulunyiwe sekwenzekile ubaba wena umntwana lelizwe yebo wala natholana naye yebo angamncengezela ekhaya empemolo ngizozama ukukhuluma awuzama umncenga khona sokumkhulisa baba wakhe isibili ngoba yikho lento ayishona fanele yena umbaba kufanele into afanele yenze ukuthi aphelise umkakhe ukuze nanibize isibongo ngokusemthethweni isibongo elisibizayo asizwakali kini ngoba unyoka kakhishwanga wazongena kubo ngokusemthethweni wafika wahlala nje waba ngoduso lapha ekhaya and okunye ke yini usuthola inyama manje ubuze intweni ngindawo enye into efike yenzeka uthi umama eseganile 1986 wazala ubhuti wami omdala and then wathi 1988 waphinde futhi wazala ubhuti wami owesibili engimlamayo but ubhuti wami wesibili engimlamayo washidlula emhlabeni esaneviki ezelwe kwathi mayidlula umama waseyaziliswa emva kwalokho ke ezilile wathi mase kufika isikhathi sokuthi ekhumula inzilo futhi wangakhulunyulwa ngokomthetho wakhishwa inzilo yabekwa and then waziphinde wazaleka mina phezulu kwauthi umama engakhishwanga lo umnyama ehlamjululo wena uzalwe ngaphansi kwenzila wena kuyamasha umntwana kunje ukuthi umuntu wesimame boma azilele nomzileni umyeni wakhe kanti usebambile leyo ngalo iphuma nobumnyama benzila ngokwenkolo yalelizwe umama esekhumula inzila kuba nempahla ukukhipha umntwana futhi naye kulobo mnyama nomntwana akhumula inzila ngoba lo mntwana uzala ngaphansi kwenzila ngoba yena usuke sesokhala kanina unina bese egubezela ingubo yokuzila maye sekhunyula inzila umama nengane iba nempahla yayo ukukhulula inzila Amen. umama wakho wazilela indodakazi indodana yakhe umbuzo obuzakalayo ukuthi wayezokhuluma ubani inzila ngoba umama wakhe akashadile kwakufanele abuyele kubo phela makuza la ugezwa kubo iyona nto kwamele yenzeke kodwa yagcina ingenzekanga leyo ekuzalekeni kwami baba ngizaleke ngaba yiwele into efike yadida abaningi cause ubone ngani nje uyiwele umama watshelwa noma babezama ukumfihlela esibhedlela kodwa kuthiwa wasala umunye umntwana ngaba yiwele okubeni yiwele omunye umntwana aphumanga nini noma aphuma esedlulile ayikuthi waphuma esedlulile kuthiwa ngaba yiwele nesilwana akuzange kube inunu hayi kulungile ngoba usuqalile ukufika uNkulunkulu ekhaya empefumulo uzokusiza ngicela ubaba wakho umakho akasekho ukhona yaphila mama umcele phela nomama mama yaphila inkinga yakhe ukuthi esibangayo yena ufuna ukhonze apostoli so ngathi musumtshela lokholwa namtshela no noma ngithi angifuna umtshela ukusho njalo uvele ethi mama yena izinto uzozilungisa ngoba indlela yasepostoli kulungile cha musumtshela uzolungisa indlela kaShembe ithi ma ngiyacela bathe abashumayeli basekhaya empefumulo abakwazi ukungisiza kule nkinga ngoba uyazolana nawe makhuluma inkinga zakho ngeke bathi abakwazi ukuzolana na ukukhuluma nami ukhona kufanele bakhulume nawe hayi ukuthi kuzobe kwenziwa ngendlela kaShembe kodwa bafuna ukuzokudlulisela nje ukuthi umntwana ngamsiza kanjani lapha epostoli uyezwa khona uzofundisa umfundisi wasepostoli kodwa mina inkinga yami besekuthene bengithanda ukuthi ngikhethe uNkulunkulu ngiyazuleza angikhethe phela ulibaleleni ulibaleleni ukhethe uNkulunkulu umpopho uphethe ngiyakhetha uNyazulezulu umuntu amen umuntu uphamisisa njengasenkantolo ngiyalikhetha uNyazulezulu lesosilwane esifileke manje ntokazi uyezwa uNkulunkulu mayithanda uyokutshengisa ucothoza lapho mama hayibo sivalile manje thatha umpopho manje ukusisi niyamzela la mama amen cha funa ukuzwa kobaba amen ngiyazela kodwa uNkulunkulu ukutshengisa lesilwane mase sifile mangabe kwakuyisilwane kodwa zama ucela unyoko noyihlo beze ngapha uyazwa usho ukuthi lalela bese uthi mangambona omunye osonta naye epostoli ubekhona la
Ngayikhetha inkosi yasePhakameni uNyazi Lesunu. Amen. Igama lami nguAsanda wakasibiya ngisuka empangeni ngaphansi kwenkosi uMzimeni. Ngiyabonga kakhulu kobaba ukuthi bengamukela. Ngifike ngolesihlanu bekade ngithunywa abalele phansi. Bafika ngephupho bangikhombisa umuzi wasekhaya lomphefumulo ngeke ngafika kudala ngo2023. Uma bengikhombisa umuzi wasekhaya lomphefumulo kuneze lalikhuluma lithi into zami zizoqaqeka lapha, zonke into zami zizovuleka lapha ekhaya, lona khaya lami lokukhuleka ziboshwe umalume wami. Ngaphaphama kanti u12 ebusuku izinto eziningi bayafika bengikhombise ngephupho ukuthi bengumuntu ongalaleli. Babuya futhi uma kubuya ukhokhokazi wami ubuya ugqoke njengami kube emhlophe nenansuka uyangixosha indawo ayengixosha kuya ngiyazi ukuthi ngangikuphi. Uthi hamba ngiphaphama u12 ebusuku ngivuke ngikhuleke. Uma ngizovuka ngize lapha ekhaya noma ngingenalutho ephaketheni kodwa ngazama yonke indlela ukuthi ngifinyelele. Ngosuku engizovuka ngalo ngakusasa ngize ekhaya lomphefumulo ngangiphupha abantwana ebabeqatha ke ngathi uma beqatha ngibanza beqatha beqhamuka ngibone nje kilikiti phansi. Ngavuka ngalungisa koze kwaba ngiyafika lapha ekhaya lomphefumulo. Uma ngiqeda ukuphupha abantwana babeqatha phansi ebese kufika nezwi elithi ena uyabona njengoba uya lapha ekhaya lomphefumulo ke ntombazane yami uyovuswa ngoba umalume wakho ubekuthwebula ngiphaphame khona lapha. Kuningi ke ebekade kwenzeka phakathi kwami nomalume. Siyazi ukuthi uShembe benzeka abantu besimame bangazizwa makukhona into ekuyena ekhaleni lakhe abesithi hayi bekumkhuhlane nje kunyibilike kanjalo kuphela kanjalo kanti weqamalumbo noma kugangwe ngani unenhlanhla ngoba usufikile ekhaya lomphefumulo. Makunikelela abantwana uyabanikelela abantwana uyabanikelela ngisho makuthiwa kunikelela abantwana abaphuma bachitha abalala bakhushula benza izinto lezi benziwa amakhubalo. Angifuni ukukubuza ukuthi ene ukhona umntwana owaphunyuka kuwena ngoba uyisholongo wena ngeke ngikubuze. Baningi bakhona nabangaphambili engingabazi. Bakhona kumama esingabazi kodwa ke mina uyena. Kulungileke ntombi akayedwa awazi wena. Amen. uNkulunkulu awupha amandla phela nithola umphefumulo lo oyimbuzi abantwana. Amen. Ngoba ngenzeka ukuthi mhlambe kukhulunywa ngokuthi nje uyaganga nje lo ndoda egangayo iganga ngayo imbungu amahlwile ngani. Abantu bakhohlakela abantu abanqeni ukuthi abantu siphila nabo bacuphe abantu alahlekelwe umntwana bese bahamba utshontsha abantu amaliba uma ngabe ungcwatshwa khona egcekeni noma bamthathe ngazilwane zabo umphefumulo womntwana benze ngayo imkhuba. Engathi ungathola impahla ke ntombi uzocela uNkulunkulu akubuthele zonke le ngane zakini nezakho nezingaphambili uShembe ayiphehla idele kabusha azenza abantu mayibonga Nkosi. Amen. Ngiyabonga. Nkosi kubusise wena dadewethu othe wakasibiya yamazi umfundisi kamama wakho wasepostoli yamazi la kusonda khona umama wakho uma ungasabi mina nguwena benzobe ngithi wema ngambona umfundisi wakho wangihlebela wathi ngingazi ukuthi ngihlangene naye ekhaya lomphefumulo wathi kanike lumtshele yezu Nkosi busisizinayo. Amen.